Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo egcwele izibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Angikubingelele kwesinye isiqephu esimnandi sokhozi FM TV gama lami nguNeliswa Ngwakacele. Umculo la emsakazweni yethu kuyenye yezinto noma insika nje zokusakaza umsakazo ukhuluma adlala umculo kodwa ke umculo usufike nemibuzo eminingi abaculi mhlambe bengazi ukuthi engazi umculo wethu size siwuzwe emsakazweni ukhozi FM singabuzwa kanjani sokhuluma ngazo zonke lezo zinto namhlanje sibheke ekuhlukanisweni konyaka ngomhla ka31 December uyazi ukuthi abanye bayathula ngalolo suku thina kuphela esihlukanisa unyaka la emsakazweni ukhozi FM awufuna ukwazi ke ukuthi uhlelo lengoma ehlukanisa unyaka luhamba kanjani sobe sixoxa lezo zinto kwamanje khona umnomzane uKhethawa kaGwala angazi noma ngithi Chilazi noma ngithi umdidelo zomculo uKhethawa yiphi title namhlanje namhlanje angithi lapha nizongibeka phezulu ngithi angizobekwa yithina ngithi angizodidela umculo wesikhondla sesiteshi singakukhozi FM. So ningangibeka nithi asikhulume le ndaba omculo ukuze ibe lula kuthina sonke. Ngifisa nje ukukumema ukuthi ulalelisise mhlambe udonse leyo notebook yakho mawuthi umculi ufisa umculo wakho ukuthi ungene ukuze ungekuthumele abasakaza ama DM ngoba Nkosi yami abakwazi ukuzifakela umculo ngoba bekuthanda ngoba khona bayakuthanda kodwa ke ilolu hlelo la sokuchazela khona kahle ukuthi ngempela umculo usebenza kanjani emsakazeni. Sibonge kakhulu Khetha ukuthi ube nathi namhlanje mhlambe nje umbuzo wokuqala ngqa engizowubuza ukuthi ngempela ngiculile ngarecorda ize nje ingoma yami izwakale emsakazweni ukhozi ngenza kanjani. Okay. Mhlamba ngithathe lethuba Mandosi ngibingelele ababukeli emakhaya. Ngoba sijwayele radio sijwayele abalaleli ukuthi yeah. Ngiyajabula ukuthi sibe ndawonye la. Okokuqala nje Mandosi lapha emsakazweni isine email address lapho uthumela khona umculo wakho sesiwamukela kanjalo umculo manje leyo email address ilula kakhulu nje ithi music@ukhozifm.co.za music@ukhozifm.co.za mhlawumbe mangaqhubeka ngegaba zokuthi uma ngabe umculo wakho usuthumele ikuphi okufanelekile ukwenze nesikulindele ukuthi mawukwenze lapha yana kubalekile ukuthi into oyithumelayo kwi-body of email kube khona i-artist name igama le-artist mawukuthi ke kunama artist osebenzisana nawo baye bathi featured artist isikhathi esiningi na kubalekile ukuthi usitshele ngawo kubalekile usitshele ngetitle yengoma njalo ukhuluma ngomculo wakho uyasixoxela ngawo kwi-body of email usitshele ngetitle ukuthi ithini title ibalekile ukuthi usinikeze i-duration yengoma yakho ukuthi ingoma yakho isikhathi esingakanani kodwa ke siqaphele mabe sithumela phela emsakazweni sikhumbule ukuthi sinezinto ezinjengama advert sinendaba kukhona labasakaza kufanele bakhulume khona kuthiwa i-link so musa ke nawo usinikeza ke ingoma ende kakhulu ezokwenza ukuthi bese singakwazi ukuthi ifake nxa ukuthi izobe siqeda phela isikhathi sinikeze nje ongenani emzuzu emithathu 3 minutes 49 seconds. Oh, so ngaphansi ka 4 minutes. Ngaphansi ka 4 minutes ukuze ingoma yakhe inganqamuleki. Ngoba kwezinye inkhathi thina sophoqela ukuthi inqamule thina wasikwazi usidlale ingoma ende ngasikhathi sohlelo ekseni ivuka breakfast show babhizi bayasakaza kufanele benze indaba kube khona isibekozelo sezulu njalo so kumele i-duration yakho uyigade kubalekile ke futhi ukuthi kulezi zinto lolu hlengo lubalile kube khona i-label yakho ye-company yakho kubalekile ukuthi kube khona ucomposer ucomposer ubaleke kakhulu bese kuba khona i-code ekuthiwa i-IRSC code. Okay. Yeah, leyo code ijwayele uqala ngo ZA number bese kuba 00 leyo number.
ibalekile kakhulu nayo. Bese kuba ipublisher, nayo ipublisher ibaleke kakhulu. Ngicabanga ukuthi iloko okubalekile sikudinga. Bese ke uattach iMP3 yakho as an attachment Okay. kwi-email. Kube MP3 ingabi ngaphezulu kuka 5 megabytes. Ukuze nathi umshini wethu ukwazi ukuthi uyamukele kahle ngoba kwesisikhathi uma sinkulu kakhulu umshini wethu uyahluleka ukuthi uyamukele. So into yenzayo kulula nje ukuthi uyihlalele ekhaya awudingi nokuthi uzuhamba uye kuphi uvese nje ungene kwi-email wenze nje bangishilo bese usithumela umculo ke siyabe sesiwuthola ke. Mhlawumbe iziphi izinto efanele zibe khona noma zingabi bikho kuyingoma ngenza isibonelo ayifanele mhlawumbe ibe namagama alumelayo nezinto ezikanjalo. Kubaleke kakhulu ngoba bayabuza abantu ukuthi hawu ingoma yami ifeyile kanjani. Mhlawumbe ake siqale nje la singakafiki lapho. Uma ukuthi usithumelele nje mhlawumbe wafika attachment yengoma kuphela wangabe usasho lutho ukuthi wena ubani lezi zinto ebengiyichaza. Sekuzoba inkinga leyo ngoma isifeyilile nje ingakalaleli ingakenziwa lutho ngoba phela ayikho imininingwane. Imininingwane ibalekile ukuthi ngoba sifaka kwi-system. Masifaka kwi-system ke ila kwazi ukuthi mabe iphasile ingoma yadlala ikwazi ukuthi ngokuphela konyaka senza ama report siwathumele kaSAMRO naka Music Rights ukuze bakwazi ukuthi bathola ama royalties. So awukwazi uvese ufake ingoma engenayo lemininingwane. Yes. Ubuyele embuzweni wakho kubalekile phela wazi ukuthi isiteshi lesi somphakathi kulalela umndeni kulalela izingane. So into eyinhlamba asiyamukeli. Kunama gimmicks ayadume emphakathini kube ingoma emnandi mabeweza abantu kodwa uthi uthanga nokulumela ngeke kuzwakale kahle emsakazweni. So lokho ngesize sikwazi ukuthi sikwamukele futhi nokucwasa nje ngokubuhlanga. Noma ngabe kuthiwa mina mhlambe nawe sake sasusana bese uthola ukuthi senginokungcofa ngikhuluma ngokungcofa umuntu othizeni. Ngengoma usukhuluma usungcofa umuntu othizeni. So izinto esijwayele ukuthi ke singazamukeli lezo. Kodwa nje abantu abacule nje kahle bakhululeke. Wonke futhi umuntu wamukeleke ukuthi athumele ingoma yakhe emsakazweni asikhethe balala umuntu. Khona abasabayo bathi mina hayi ngisasemusha emkhakheni njalo khona abantu abaziwayo. Cha wonke umuntu masesilana usuke eselingana na wonke umuntu. So umuntu akakhululeke nje athumele ingoma yakhe. Siyakujabulela lokho nje manje sifikile namhlanje sizogcizelela kona lokho ukuthi abantu abakhululeke bathumele ingoma zabo. Kuyenzeka ukuthi ungaphumeleli ngezathu lezi esibalileke mhlambe nangekhono ukuthi mhlambe ikhono awuphiwanga kahle. Kodwa ke akusho ukuthi lapho sesiyakuvalela. Siyakunikeza ithuba manje sikutshela ukuthi hayi sicela ukuthi uphinde usithumelele umunye umsebenzi ke phinde futhi siulalele. Ngiyayithanda leyo kubuyela emuva kumuntu enikhulume naye mhlawumbe omunye uyazibuza ukuthi ngabe le process kuyisikhathi esingakanani ngoba phela mayesesendile usevula umsakazo ngakusasa ethi angeke ngizwe ingoma yami aphinda uvule ngakusasa hawu namhlanje ayikadlali. Yeah. Mhlambe ngize ngifike lapho ake ngisho nje ukuthi sine music committee la emsakazweni edidiyela abasakazi nabaphathi abanye abathizeni. Ukuthi lelo committee liyahlala lishintshwe emva ka 3 months ngena abanye abantu. Kodwa ke mina njengo music compiler kanye sinozanda sihlezi sikhona. Yebo. Bese kuya nge-availability yabaphathi ke kodwa ke nababa khona ngoba siya reporta ngisho nakubona. So lapho ke kuyalalelwa ke. Mase kulaleliwe ngoba ingoma yakho usuyithumele. Mhlamba ngiqalela ziningi ingoma ezithunyelwa la emsakazweni ngoba uzokhumula sidlala wonke ama genre akhona emhlabeni jikelele. Ikakhulukazi futhi lawa le South Africa. So kubalekile ukuthi umabe usuthumele kule email engishona bese wenza ini i-follow up. Ngenxa ukuthi umsebenzi mningi kakhulu. Sibhizi ngawo umculo, siyawulalela, siyahlala sicommit ulalele. Bese kufanele futhi uphinde urecord ufake kwi-system. Kufanele futhi nabantu madu balalela ubaphendule. Umuntu ufanele njengoba uthuma i-email uyaphendula. Wethu uphumelele noma ngaba uphumelelanga bese kukhulumeka lokho kukhulumekayo ke. So kubaleka ukuthi wenze follow up. I-follow up ke siyithathe ingcingo ngolwezithathu. Sihlala nje usuku lonke sigadene nje nezingcingo. So mase sigade ingcingo then sibhala phansi wonke umsebenzi abantu abenzile i-follow up yabo. So sekufanele usebenze ke manje asikwazi thatha ingcingo zonke insuku manje
ngempela nani nikenzizwe mayidlula sikhali impela sikhalile Yeah. sekuzakhala zingcingo Yeah. sikhala sikhalile so umuntu ke uyabe sethola impendulo ke mase umculo wakho usulaleliwe na kanjani uma usuthola impendulo umculo wakho usulaleliwe kodwa ngathi ukuphendula umbuzo wakho unganikeza nje ithuba noma isigaba noma ngathini turnaround of 10 weeks Okay. of 10 weeks ukuthi ingoma yakho makuthi ayidlalile kuze kuphela leso sikhathi usungabheka nawe ukuthi kusho ukuthi ayiphumelele Kontele yenzekalile. ya kodwa ke sivulelekile njengoba ngisho ukuthi siyafuneleka mhlawumbe umunye umuntu uzobuza ukuthi asiyazi thini namba ilula kodwa le number le iqondele nomculo kuphela ngoba khona abafunayo sebefuna ngokunye okuthinta nje indaba zangaphakathi kanti nje la strictly umculo mhlawumbe ngingayisho inombolo u031 362 5115 031 362 5115 noma 031 362 5316 031 362 5316 sitholakala njalo ngolezithathu nje kuphela Bakwazi ukuthi bashaye. yes then ke uma usuyitholile ke impendulo sekuthi sekumsebenzi wangaphakathi ke manje kufanele ke umculo ulodwe ngokwama categories ukuthi kulaleke kanjani yazwakala kanjani so sokusukile umsebenzi ke so uma silodiwe sokusekumsebenzi womshini esubiza ngo-music master okuyiwona usihlelela umculo ngoba kwethu nje ukuthi sifake umculo usucategorize esiphe ukuthi uvotelwe kanjani then ke uwona uyirolaya sibe sisazi nathi ukuthi ungene nini kanjani kodwa ke siyayisiza ingoma ethu uthoyile sasilalele njalo njalo yeah ake ngisho ukuthi uma ngabe ungaphumelelanga uthi usibanibani hayi asinasibanibani Yeah. nabo sibanibani labo bayafilile makuthi benze izinto ezingasiwo umgomo wethu okunye kuhle ukuthi uma umculi ke ubheke izinga lomculo wakho uma uyiqhathanisa nawe nabalingani bakho akubaleyo genre yenza ukuthi mina ngempela ngikulona lelo zinga ngoba nathi siwumsakazo Ukhozi FM silindeleke ukuthi sithathe umculo osezingeni elimnandi ozoba mnandi ulaleleke ku stage umlaleli umelalela angathi ufuna ukushintsha ayobheka kwezinye indawo ngoba lo mlaleli uyabaleka unomphela asifuna ukubaleka umlaleli umculo wakho ke awube sezingeni labalingani bakho uyabo uyilalele nawe uye kubantu ongabazi bayocritique Yeah. ukuthi lo mculo wakho unjani before nje ukuthi uzuzele emsakazweni uyabona ngoba khona okwenza ukuthi mhlawumbe uyinikezele intombi yakho noma omzaba bakho noma ayithiwa uyashaya bakuncoma ekhaya kube encane indawo hayi ufike la uthi wena hayi le ngoma izohlukanisa unyaka le ngoma le izoba number 1 izoba ku top 20 kodwa thina bese sifike sizwa ngendlela kodwa ke lokho akusho ukuthi asikuthandi akekho umuntu esingamthanda simthanda nje wonke umuntu so nje indaba yomculo yinde kakhulu so kufanele ukuthi sibekezelelane ngoba ngiyazi ukuthi khona umuvusa inhliziyo yabo ugcina sekukhuluma namagama sifoneleke lapha kodwa ke ngoba sisebenza ngabantu ke siyamukela yebo siyabonga Uke wathinta indaba yokuthi umculo ungena kanjani emoyeni mhlambe nje mawungasichazela leyo system kafushane ngoba omunye ekhaya uyitshela ukuthi saze sayithanda ingoma yakhe time sakaze ukhetha uyathanda emsakazweni Ukhozi abasakazi bayamthanda abasakazi banakho yini ukuthi bazifakele nje umculo kakhatha bathanda ukhetha siyakwazi ukwenza lokho umbuzo obaleke kakhulu lo sino music policy la emsakazweni ngicathi wonke ama radio station nathi ke umusic policy wethu khona la uvuma khona ukuthi abasakazi bakwazi ukucela ingoma abangaphathi nesonto phakathi ka 6 to 6 nanoma ke nini kodwa nje banalithuba ukuthi bazi ukucela ingoma ezisikalo esithizeni bese kuba nama program ke lawa aya special to ama specialist show a present ama specialist akhona ama show njengosigiya ngengoma ama show egospel izayoni njalo njalo lapho siyabathola abasakazi beyicelela bona ingoma bavumeleke ukuthi bacele ingoma kanti nasehlelweni futhi kukhona nama request abalaleli ukuthi umlaleli athi uthanda lengoma yabo so siyakwazi ukuthi sikwenze lokho kwenzeke ukuthi kuphumele kube impumelelo ukuze uhlelo lube luhle lube mnandi
ingoma ke lezi eziphasile ke lezi nje kuthiwa uceliwe kunomshini kuthiwa uMusic Master okuwona osihlelelayo ukuthi ingoma iya kanjani uyakwazi ukuyibalela ukuthi ingoma yenini uyabona umculo okhona mningi kakhulu ngeke mina noZanda ngekhanda sifake ingoma so mase thina siutshelile umshini ngokuprograma kwawo ukuthi uzokwenza kanje ngomgqibelo bathi bacela kube khona umaskandi umshini usuyazi uzoyifakela unless makuthiwa ke kube khona isicelo napha nensuku umshini uyazenzela wona kwi-pool of music ingakho nje ukuthi mabe sifake lokho kuthiwa i-cream of the crop umculo omnandi obalekile ongena kwi-pool yo-music ukuze umshini mawucosha noma bekuthiwa iliphi uhlobo lomculo ocoshayo licosha izaqheqhe licosha izaqheqhe bese lifaka lapha bajabula noma ngabe luphi uhlobo noma be jazz noma be izayoni ikwaito amapiano ne deep house wajabula bayisekhuluma nge deep house yeah so umshini onosilekelela kakhulu ukuthi wenze lonto kodwa ke phela ke umshini uyabheka ukuthi wenza kahle yini performa uthola ukuthi mhlawumbe kwesisikhathi now ufanele wenze njani khona izinto ekuthiwa patch noku rebooster ngwana phela umshini uthothi manje ke mhlawumbe khona izinto ke khona day parting lezo zinto bayazi abantu abakompala ukuthi umculo othizeni mhlawumbe kade featureishiwe sekuzozwakala yena futhi yabo iziningi izinto nje eziwu-40 lapha ya nokuthi umculo ukuthi ungaphindi ke thina le emsakazweni ke asinayo i-high rotation ngoba i-high rotation chaza ukuzophinda icule elilodwa ikhaseyiningi mhlawumbe thina okwethu singakubiza ngo-high rotation makuthi ingoma idumile mhlawumbe ingazwakala ngosuku kodwa hayi ukuthi izophinda ngosuku ikhatheni ngosuku olulodwa ingazwakala mhlawumbe usuku mhlawumbe idlula usuku kuba olunye okanye mawuthi idumile imnandi nje ingadlala ngosuku mhlawumbe ungasithintela nje kafishane inhlelo ezifana no top 20 la khona kunezingoma ezi-20 esikhethekile ngandlela thizeni ukuthi nazi ingoma ehamba phambili ngaleli viki kusebenza kanjani lapho njengoba ukhumbule ukuthi ngishilo ukuthi khona ama speciality show nama presenters akhona so babambe likhulu iqhaza o producer bakhona nabasakazi bakhona bababheka ke izinkundla lezi ezahlukene njengo Spotify ama Billboard what then bese behlangana bekudibanisa ke bese ke singena ku website sibheke lezo ingoma ezidumile ngoba phela kwi top 20 kusuke kudlala ingoma nje ziyakhethela ezidumile uyazi nje ukuthi le ngoma ayidumile kumele kube ku top 20 ngaleyo backing yalo ma website akhona njengoba ngawabalula amanyawo ukuthi inombolo zihamba kanjani yebo ke bese ke hayi ke mase ngenile ke bese ziyaqhudelana ke khona ke kusuke seko producer ke lapho ke baloku uhlelo sibe ngoba bayabheka ngithi bayabona even nama requests enzike emsakazweni ingoma eloku icelwa kakhulu yazi ukuthi abalaleli bayithanda le ngoma therefore kufanele nayo iconsider ibe khona ukuthi makuthi abalaleli bayingoma nje ijwayele ukuthi ingoma nje eyazekayo edumile yes mhlambe kulezi ingcingo ejwayele ukungena ngolesithathu khona yini umbuzo ohlala uvela njalo ocabanga ukuthi ungaphenduleka namhlanje kukona ukuthi umuntu athi mhlambe ngangifonele ngisalendile angizokuvuma lokho khona lokuthiwa i backlog because umculo omningi siwu2 kuphela eoffice iyaba khona asikwazi ukuthi ngempela noma siwuthathile noma kuthiwa ubufonela uma ungafuna umthamo omkhulu so ukuthi nje umuntu asifonele yes ukuthi asifonele alinde fanele ulinde nje ayikho indlela ubekezele yes ngizokunika nje ithuba mhlambe khona izeluleko nazo kuma artist afisa ukuthi umculo udlale noma futhi umculo uthandwe ngabantu nje emsakazweni nabalaleli nanokuthi ugcina udlalekile bengingasho nje ukuthi ke njobe ngabeka ukuthi uthanda umsebenzi wakho buza kubantu hayi ehlobeni zakho nabangani buza kubantu nje abangakwazi abazokritika usilethele nje umculo omnandi nawo uthi umuhlelo uzwa ukuthi hayi cha makulale
hayi ngishayile kumnandi kakhulu so nje njengoba ngisho samukela wonke umuntu sithanda wonke umuntu uma ungaphumulelanga phinda uzame futhi mhlawumbe okunye ebengakubalula ukuthi sibaningi siyawuthanda umculo nami nje umculo ngiwuthanda ngalendlela ukuthi ngazi ngawu DJ Yeah. wasemaklabhini kwesikhathi noma kungekuningi ngazi ngaba umsakazi kodwa ukucula ngikwazi Yeah. ngangaba sekwayeni Wow, basekwayeni. esikoleni Wow. phela ngekhathi zethu ungeke ungabe sekwayeni noma kuthiwa uyakwazi uculo wakwazi kodwa hayi kwahluleka khona kodwa ngoba umculo ngiyawuthanda ngagcina sengisakaza ngagcina ke sengididiyela umculo ngenxa yokuthi ngiyawuthanda kodwa ngisaseyingxenye yomculo so nawe uma ubona ukuthi mhlawumbe umculo uyawuthanda ungabe phela usuforce ama ukuthi hayi isiphiona Yeah. usangaba ocomposer benza imali eningi kabi kakhulu ngoba phela wena usuqamba iculo uyabona ungaba imanager ungaba imanager ufunele abaculi bakho ama gigs Yeah. ube nje involved DJ kodwa hayi ukuthi fanele uphoqe ukuthi uzuze ucula asifuni umuntu ocula abesedlula abantu abambhekayo abantu abakubheka abacula kamnandi kunawe hey mase kungena wena hayi Ngingakakudedeli ngizobuza ukuthi umsazi uhamba ufike phi ekukhokhelweni lwezimali kwabaculo ngoba siyazi ukuthi kumele ba register koSAMRO nani lezi inhlangano zihamba ifike phi kodwa umsakazo ke wona thina sihamba sifike phi kulezo zinto ngabe siyazingena yini umuntu uyasho ukuthi hey ngiyayidlala ingoma yami kodwa ngaze ngibone ngisho 10 rand. Yeah ubaleke kakhulu umbuzo wakho ngoba mhlamba ke ngiqalela kulento befisa ukungitshela ngayo kubalekile ukuthi umculo odlalwe emsakazweni kube umculo odlule lapha ehhovisi lethu ngoba lokho kusuke ku-official njengoba ngisho senza ama-monthly reports phinde senza ama-quarterly reports so submit lezo zinto ukuthi babone ukuthi umculo odlaliwe lekha kangakanani ama-spins la uzokwazi ukuthi ukhokheleke khona kuyenzeka ukuthi ongelekejana lapho ube mhlawumbe uthoda nomngane thizeni usakazi bese umpotshozela uthi hayi mfethu awungizame lapha mhlawumbe antshontsheke lo ngitshontsha-ke kodwa akusenzeki angazi ngabonze kanjani ngoba le mshini lapha ayivumi inhlobo sengiyasho ukuthi ungavumi ukuthi ingoma yakhe idlaleke ingadlula ngeofisini lethu ngoba manje izodlaleke emoyeni mhlawumbe ngaso sikhathi manje thina masenza ama-reports wenza ama-reports uzobuka uphona wasikwazi so umuntu odlule kuthina kufanele ukuthi akhokheleke ngoba ama-reports ahambisa so mase siwahambisile kwa-SABC then bahambise inhlakeni ezahlukene ziningi bese ke u-SABC uyakhokha khokhelela lezo inhlangano ukuthi abanye bathole ne-form of ama-royalties o-nickel time njalo kodwa ke bakhona ke abantu abama-expert lapha abakwazi ukuyichaza kahle lezo zinto mhlawumbe nje usakhuluma ngendaba zokukhokha asithinte eBayola iBayola ibaluleke kakhulu ukuthi sikhulume ngayo ngoba emsakazweni khona abantu abazi ukuthi imuze emsakazweni ulethe ngomafana ingoma yakho uyikhokhela awukho umsakazo okhokhelwayo Ukhozi FM alikhokhelwa imali uma ngawuthi uzodlala khona sekudlala mahala empeleni umsakazo ufana ukhokhele wena uma udlaliwe ngama spins akho ngaleyo form yakaSAMRO no-nickel time nazo zonke izinto so abantu babaqaphela abantu abasebenza nabo ngoba umculo umude mkhulu baqaphele abantu abasebenza nabo ngoba omunye umuntu uzokutshela lokho ngathi mina ngizokwenzela ukuthi ngidinga imali yokuthi kunemali ezukuthi eziye endaweni ezukuthi ayikho imali esuke iza lemsakazweni noma kuthiwa lo muntu oqondene naye mhlawumbe ukukhiphela umculo nani ibhizinisi elenu nina nitshajana nje ngokomsebenzi wenu then ekugcineni asidinge imali yamuntu futhi akekho umuntu ozothi letha imali yokuthi ukuze mina ngikukhamisele umculo wakhe emsakazweni ayikho leyo nto njengoba ngisho nje wonke uvumelekile ngiyaxaka ukuthi kungani uzufuna ukukhokhela umuntu ozokulethela umculo kuma radio station nasemsakazweni ngoba nawe ungazenzela kulula nje le email engiyishilo ungazenzela nje uthumele wonke umuntu umethumele uyangena ama-email uma ufonile siyabheka into yakho uyabo so abantu abamuseke ukuthi bakhokhe ukuthi hayi sizofaka ingoma emsakazweni ngoba leyo ngoma isifika mhlawumbe ingoma emnandi ifika iphase idlalo usethi hayi cha impela
kusho ukuthi hayi ngangikhokhele kuyangisebenzela kwesisikhathi ingoma iyafela kanti mhlawumbe futhi wakodwa umkhokhele lowo muntu lo wathi akulethele umculo usuyaxakeka manje ukuthi ingoma isadlale ngani manje ingoma idlale kanjani ubukhokhile uyabo leyo nto so nje abantu into ethi nje khokha ukuze udlalwe emsakazweni ku television ayikho ayikho ngaphandle ke makuthi ke kwenziwa ama music video ke izinto zabo abaculi waphela yonke into enendleko zayo kodwa nje umculo zemsakazweni awukhokhelwa yes bese abantu ke bathi siyakhokha kodwa bekhokhele lo muntu manje bese kufakeka nathi kanti thina asazi lutho asazikhokhelwe imali so nje abantu abaqaphele kakhulu indaba zepayona baningi ongeleke ijana la ngaphandle abagiya ngethambo lethu abanye bayabazenze thina abanye bayabazenze thina mhlawumbe abanye bathi bathunywe yithina kanti cha anginjalo kodwa into ebalekile makhonto enjalo noyisolayo phuthuma uyovula icala uvula icala emaphoyiseni ngaphambi ukuthi uzobika ukuthi usibani bani wenza ukuthi uyabo uvula icala noma ngabe mhlawumbe kuthiwa umunye wethu uvula icala emaphoyiseni uzobika la ngaphakathi angitsheleke ukuthi bakhona ongeleke njalo ngizokhuluma basifonela eceleni ufuna ukukubona ngekakubona yini ngoja soshaya lunch yabo yonke leyo nto umuntu approach afuna ukukunikeza imali uyabo asiyamukeli imali sengazi ukuthi yapha siyamukeli nje inhlobo imali kanti ke mase kuboshwa nawe owenze lokho kufanele ukuthi uboshwe ngoba phela manje uzosukela sasebenza uzothonda uzosinikeza imali yabo kanti asisebenze kanjani so zihamba lapho ke zibhayona akhokho Khoza FM ngiyayithanda leyo ngoba maningi kakhulu ama scams aye ebekhona ngoba abantu bebefisa ukusizakala ikhuthaze nje nambukele ekhaya ukuthi uyivakashela inhlelo zoKhoza FM TV uzobona laba behamba khona endaweni ehlukahlukene kukhona abantu abasebenza kuwo lamakomiti ekade siwathinta noKhethano Zanda nabanye nje ababekhona bechaza ngomculo la emsakazweni uKhoza FM Butam Khethanga ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho siyathemba ukuthi uzophinda uzivakashele futhi awu ngingajabula kakhulu ngiyajabula nami lokuthola lethuba awu ke ngibone siye sikubone nathi hayi ke siyabonga inkosi misasibekile ngikhona emsakazweni nje ubuqalile washo ngenza uhlelo iChillers njalo nje ngemigqibelo kodwa ke liyashintsha ngekhathi kuya ngokuthi ibhola lingasikhathini isikhathi esiningi iba ngo6 ntambama kuya ku9 maye ngekho ke lapha phakathi ka3 ntambama no6 so Chillers sidlala umculo obizayo expensive ngiyayithanda lesibonge kakhulu kuyena umnumzane uKhethawa kaGwala mangibuya ngapha ngizobe sengibuya laphana nomnumzane uLwazi wakaMthabela asichazele ngengoma ehlukanisa unyaka ukuthi engabe yona isebenza kanjani siyabuya bakho so bulokhu kwezwa ke ikhangiso well ezibcom live read listen asakazi bekutshela ngendaba ukuthi ingoma ehlukanisa unyaka and then ukuthi why sikhuluma ngendaba engoma ehlukanisa unyaka elikangaka party stage wokhona woKhozi FM usibonga ingcobo so marketing manager uLwazi Mthabela uzosichazela abantu ukuthi kutheni besiqina eliso kunantoni na Kazis ngikubonga ke qhubeka asibingelele kumphathi stage Mapolopha sanibona ngibingelele studio ngibingelele kakhulu kumlaleli woKhozi FM marketing manager Mr Lwazi Mthabela chibe baba khathide ngoba uyaphila bhodwa hawu njengosheleni mfowethu Selby sawubona hi how are you I'm good how are you good uzokala ngathi ule kodwa Selbionze sondele kakhudlwana kuleyo mic le yeah all right asiqale ku marketing manager umnumzana uLwazi Mthabela sicela futhi usichazele kabanzi njenge ngemgomo ke edingekayo ukuze ke ingoma igcine iphumelele ithini ningene ohlwini lezi 10 okuyizona ezingahle zibe sethube lokuhlukanisa unyaka imigomo eminingi ke kodwa ke futhi ngicabanga ukuthi into abalaleli bethu bangasheshe bayizwe nabazofaka amaculo abo ilula ke imigomo yakhona esiqokile for ingoma ehlukanisa unyaka yona ke ingoma ehlonisa unyaka ivulelekile nje kuwo wonke ama artist ngizosho kanjalo ama band ngisho nabantu aba produce ayikho imigomo ukuthi uhlobo lomculo
ayikho imikhosi wonke umculo uvulelekile umculo nje esudlala eSouth Africa oplaylisted emsakazweni uKhosi FM uvulelekile nabafaka kumculo akufanele babe ngaphansi kweminyaka e18 nokuthi ke amaculo enziwe kuthiwa lento kuthiwa isampling uyayibona leyo nto yeah isampling na angangena kodwa as long as eregistiwe kahle ngendlela efanele yakho kusho ngamanye amazwi umuntu esemblisha ingoma ngokusemthethweni yebo kunjalo all right okay ingoma ke esigadile ke kulonyaka esibhekile kakhulu kulonyaka esingene ngomhla ka1 January kuze kushaya u31 October 2024 what ngempela yebo so ingoma ebingijayivisa nami kakhulu ngoMay nami ngakwazi ukuthi ngiyiqoke ukuthi ingene khona phakathi so ukhulume ngendaba yokuthi ukuthi ingoma kumele kube khona ivele kuma list amathathu right ngizongathi into kanjalo okuhlanganisa eziqokwe abalaleli ngoba sinika abalaleli bethu ithuba lalokho asibongi ukuthi nabo beqoke ezabe ingoma eziqokwe ngaphakathi la emsakazweni uKhosi FM abasakazi nabakhona basebenza emsakazweni kanye futhi nezidlale kudira kwisystem nayo so evele ekwilist eyodwa ingoma kushuthi ayikwazi top 10 awema fanele ivele kuwo wonke ama list okay mathathu mayisivele kungumathathu iyona ke ingoma ezongena ohlwini kulezi kuzoba izona ingoma ezikhethiwe for ingoma ehlukanisa unyaka okay no kuyezwakala cishe imbandela ke ngicabanga ukuthi umlaleli ke uyayizwa yonke leyo uma ngabe sikhuluma ngengoma ehlukanisa unyaka emsakazweni uKhosi FM umkhankaso lo uqale kuba khona ngeminyaka yama 90s la khona umsakazo wawudlala ingoma esuke ibonakala ivelele ngaleso sikhathi ishisi ikhotha ngaleso sikhathi bese ke kuba ke ukuthi ke iyona ngoma esuke ke ithatha njengengoma ezohlukanisa unyaka ngoba vele abantu ngaleso sikhathi se-festive ngesikhathi sika December basuke beyizwa egazini nangempela ke bese kuba ingoma ke ehlukanisa unyaka qale khona la emsakazweni uKhosi FM ngaphansi kweSABC kwaba into ke enedumela ke nesasasa ngendlela emangalisayo siyabona ke sekuyenza kuyasabalala ke nakweminye imsakazo ke sekuyenziwa kodwa nje kuqale khona la emsakazweni uKhosi ngeminyaka yawo 1994 Selbionze yeah mphathi kukhona futhi siyazi ukuthi njengoba eshutshatha ukuthi ibackground yawo wayibeka kanjani kodwa kukhona amanye ama updates nokunye futhi okuthe kwathi thasi kule campaign ka 2024 right I-campaign yethu yengoma ehlonisa unyaka isafana kodwa khona izinto besingayicacikisi before so siyasebenza nama departments amaningi SABC nama departments amaningi so okubaleka kakhulu ukuthi umlaleli afana yakwazi ukuthi sike sebenze nomnyango waka legal SABC legal iSABC legal yenza sure ukuthi lo mkhankaso wethu njengoba sithi ingoma ehlonisa unyaka akekho umunye umuntu okwazi ukuthi abe nengoma ehlonisa unyaka naye eyala ku station soKhosi FM la SABC ithina isithi ingoma ehlonisa unyaka lelo term lelo li trademarked okusho ukuthi akekho umunye umuntu okwazi ukuthi ayisebenzise sike saba nenkinga ke before kukhona abantu abathi sebenzisa indlela yabo yokusebenza nani kodwa yangaya ndawo leyo nto ngoba besinawo legal owazi ukuthi ine trademark lento nokuthi akekho umunye umuntu ukuthi akwazi ukuthi ayenze abanye banazo abanayo imikhankaso yabo kodwa akusiyona ingoma ehlukanisa unyaka enye i-department esisebenza nayo khona la kwa SABC i-internal audit yes ngekuthiwe ke abantu baka audit mewubusho ngesingisi they keep you honest so i-audit yenza sure ukuthi akusithina la ngaphakathi emsakazweni esiyibalelayo amavote yes so sina i-service provider la mesithi SMS awuyise kule number sike siyise kuleyo number bafe basibalele bona mase bayayithatha lezo inumber leza isibalo bayise ka audit audit mase baya check ukuthi kubalwe kahle ngempela yini kusem as la studio Ngesicela zonke insuku bethina le ba check ukuthi yonke into ibalwe kahle yini ba verify ukuthi njengoba sithi lona umculi oyedwa uthola amavote angaka kunjalo ngempela yini nokuthi mesithi umuntu owinile okhethe ingoma ezihlukanisa unyaka uyena owinayo sinakhona siyakuchecka lokuthi na iphone number yakhe le number lena ibelonga to lo muntu lona so i-audit isenzela konke lokho ngiyafuna ukucacisa ukuthi amavote awabalwa la ngaphakathi uKhosini okay awabalwa nokuthi ubani owinayo akakhethwa la uKhosini
ukuthi ubani ohlukanisa unyaka nalokho kukhethwa uyena umlaleli mase kubalwa i-service provider mase kuya auditwa lezi zinto besingayivezi ngaphambili kodwa kubalekile sibona ukuthi kubalekile usicacise konke umuntu khona umlaleli naye uzoba comfortable ukuthi njobe ethatha ifone yakhe vota uvotela into ekhona ngempela ne competition emi ngomumo. Ngiyacabanga ukuthi kuyasiza kakhulu ukubalula lokho nanokuthi ukuthi sebenze nawa SABC internal audit ngoba kusiza entenini ekuthenini abantu bacabanga ukuthi bayibaleyo ningoma and then ama favorites nani izinto kanje I mean kuyasiza kakhulu ukuthi kube khona singababiza nge third party ekhona esizayo mangabe kukanjena futhi sibe nawo ama leaderboard so njalo mekuvotwa mhlawumbe ngolesihlanu siyakhipha isibalo ukuthi okay nangu umuntu osahamba phambili ngalesikhathi nangu number 2 number 3 njalo ngolesihlanu sesiyikhiphe lezo inamba sesiyikhipha sivela khona ka audit sebeshila ukuthi ayisesibalile okwesibili ukuthi siqinisekise ukuthi ngempela ama numbers ahamba ngalendlela ebesicabanga ngayo. And ngicabanga ukuthi futhi lokho kugqugquzela ngisho nawe umlaleli bona ukuthi hawe maye ingoma yami ile kude kangaka kukhula mtshisi ake sinyusa amasokisi injalo phela kuyabonakala. Okugcina ke Mthabela mhlawumbe kulabo mhlawumbe abalangazelele ukuthi belandelele noma ukuhlanganyela kanye nawo lo mkhankaso leli bengalithola phe mhlawumbe ulwazi olucugcwele ukuthi nabefuna kuba ingxenye yawo umkhankaso. Okokuqala nje sithi abalali bethu abahlala emoyeni balalele sonke isikhathi sobe senza ama update sibazisa ukuthi sesigubi ngekwegaba yayo le campaign umkhankaso lo wengoma ehlukanisa unyaka. Okwesibili abalaleli kumele bangene kuma website kwi-website yethu www.ukhozifm.co.za bangene futhi na kwinkundleni zethu zokuxhumana Facebook, Instagram, Twitter sobe sikhona yonke indawo. So kubalekile ukuthi uma ufuna ukuthola ulwazi ngawo lo mkhankaso lo ngengoma ehlukanisa unyaka ungene kulezo ikhungo lezo kodwa mawukuthi futhi akujabulisi lokho uhlale emoyeni kodwa futhi ungasendela nane email futhi emsakazweni ukhozi ku info@ukhozifm.co.za uma ufuna ulunye ukwazi ngezinye izinto mhlambe ofuna ukuyibuza eceleni ngayo umkhankaso ingoma ehlukanisa unyaka. Alright, so zimbili izinto engiyithathile la ngithathe one ukuthi ingoma ekhishwe ngomhla ka1 January eqoshwe yakhishwa ngomhla ka1 January because ngaba imanje ingakwazi ukuthi ingenelele lastly kuzobe manje 31 October so ezophuma kusasa shwembe so ephuma ngemva kamhla ka31 October kusho ukuthi sola kusasa kuNovember kuyale ayisakwazi ukungena lutho no cha kubalekile ukuthi sikusho nalokho ingoma ehlonisa inyaka umkhankaso okufanele ngabe uyasijabulisa mesenza lento sithi siyangena kwi-festive kumnandi futhi into esijabulisayo umculo kakhulu umculo into esihlanganisayo njengabantu ngoba siyazi ukuthi noma konakele singaphathekile kahle khona amaculo asiduduzayo uma sijabulile khona amaculo esidansa khona nje umculo nje ubalekile kakhulu empilweni zethu so sibona ngathi iyona ndlela enhle yokuthi sihlukanise unyaka ngayo ngeculo ebelisijabulisa unyaka wonke so siyacela ukuthi abantu abavotele iculo elimnandi kubalekile nalokho asivotela umuntu simthandayo sivotela iculo kade lisijabulisa unyaka wonke so bengifuna ukucacisa lokho ukuthi it's very important ukuthi sikusho lokho ukuthi sicela bakithi sicela iculo elimnandi sikhona songena sijabulile ku2025 bakithi yazicela bandla mana mhlawumbe ngabe imininingwane yokuthi sithumela nini and kuvulwa nini ke manje mangabe sesifuna ukuthumela izingoma zethu ezisijayivisa unyaka ka2024 umlaleli wethu siyacela ukuthi nje kusukela ngomhla ka1 November 2024 sasa siyavuka yo madoda ungaqala ukukhetheka ingoma yakho ofisayo ukuyibona ohlwini engoma ezihlukanisa unyaka lapho futhi singakhohlwa ke umlaleli ukuthi sizobe ungasende SMS ebiza u150 ku 33665 awuphinde futhi 665336665 all right uyisho yasheshisa ngeke abantu baze traffic yeah 33665 okay SMS ibizwa 150 so umuntu uthumela lapha igama lomculi nesihloko sengoma ufike athumele igama lomculi isihloko sengoma ku 33665 uzobe sathola ke SMS eshoyo ukuthi hayi ngempela kungenile ivote lakho inomination yakho ingenile okay yeah all right kodwa ukuvota kwakhe akusho ingoma isingenele ku top 10 cha asikakavoti ukuphakamisa ziyiphakamiso lezi siphakamisa all right so ngomhla ka15 mase sibalile kahle sizingomhla ka1 siqaleke siyavota nakho yake cacile ke manje njalo mfowethu all right siyabonga kakhulu siyabonga siyabonga amapholoba siyabonga Chibi sengathi ungahamba kahle konke kusasa ke ziyaqala ke bakwethu ziyasha kushuthi ngo 12 ebusuku noma
ngo12 Phakathi kwamabili nje. phakathi kwamabili Okay. vuli ulayini Oy ke. 33665 Hayi ke. Sekhona engiyibonayo yazi ukuthi angicula. Hayi kahle self. Hayi. Abalaleli bakithi. Unangumlandeli. Awuyibambe. Phetha hawu. Awuyibambe Nkosi yami. Full bakithi ingoma yami ngithanda kanjani ngiyayithanda. Awuyibambe. Hawu yini. Emakoti. Yekela indaba zabantu. Hoy bo. Wemkhwenyana iyona guys. Ye bakithi. Siphinde sikwamukele ku Khosi FM TV usekhona umnomzane Ulwazi Mthabela marketing manager la emsakazweni uKhosi FM. Bese sizosichazela ke kabanzi ngengoma ehlukanisa unyaka okuyingoma esiyithanda kakhulu la emsakazweni ngoba ke abanye ngempela hayi abathule sifisa ukuzwa ukuthi ize ihlukanisa unyaka kuhamba kanjani ingoma ingena kanjani ko top 10 neminye imininingwane mhlambe nemibuzo umlaleli noma umbukele aye abenayo uma sikhuluma ngengoma ehlukanisa unyaka sikubingelele sikwamukele Makaya uyaphila kodwa ngiyaphila ngeza kuwena sibonge kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje masichaza ingoma ehlukanisa unyaka khamba kanjani ngempela izi uhlukanise nje isuke phi yahamba phi yangena kuphi ingoma ehlukanisa unyaka siyazi ukuthi umkhankaso wesiteshi okuwona ehamba phambili onyakeni phecelezi flagship campaign iqala ke ingoma yokuhlukanisa unyaka ngokuthi sicele abalaleli bethu ukuthi basinominate lamaculo ukunominate ke ukuthi nje ukhetha iculo ofisa ukulibona lingena ohlwini lengoma ezohlukanisa unyaka i-top 10 kunemgomo ke siyilandelelayo ke uma sekufike ekutheni ingoma ehlukanisa unyaka igcine ikhethwe kanjani nokuthi nomculo ofakwa kanjani okusho ukuthi umculo lo wasekhaya South Africa of course umculo ose playlistiwe la emsakazweni nakhona futhi amaculo azovela fanele avele kuma list amathathu i-playlist la emsakazweni i-nomination list yabasakazi ne-staff somsakazo uKhosi FM kanye ne-nomination list yabalaleli lokho ke sifike sikuthole uma sesikutholile lokho kuyahamba kuya ku-audit akuzi ngisho nakuthina ka-marketing noma station i-auditor ekuyiyona erana ama-SMS lo abantu abafaka khona ama-nominations abo ku-33665 iyona ayibona bayithumelayo straight to ama-auditor internal audit mayisibuya ku-internal audit la ezobe sisitshela khona ukuthi hayike nazi ingoma ezo-10 enzobe siniyithatha ke siniyifaka kwingoma ungase kube ingoma ezingahlukanisa unyaka esimase siyaqala ukuyipromote sikhangise ke emoyeni nazo zonke inkundleni zethu zokuxhumana kuyiprocess yona ende ke ngoba ithi into fanele sithole isikhathi sokuhlala sibheke yonke into imigomo nembandela nokuthi kahle umculo osudingayo la ekhaya umculo onjani for example ofakwe nini kanjalo so iperiod bese ibheka isikhathi bese sibheka samaculo ukuthi kube u1 January kuze kuyofika kumhla ka31 October amaculo lawo azokwazi ukuthi angene ohlwini not only that amaculo futhi kumele abe playlistiwe emsakazweni uKhosi if kwenzeka ukuthi iculo aliplaylistiwe kodwa linominatiwe lelo culo lelo ngeke lize lingene ohlwini kule ngoma ekungase kube izona ezingahlukanisa unyaka sure mhlambe omunye uyabuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi umsakazo usikhethele ukuthi ingoma yalwazi esiyamthanda ulwazi ave ishaya ingoma bese ke singabheki ukuthi mhlamba abalaleli bathini ngoba siyasibona inkundla zokuxhumana kakhulu kuye kube nokuphikisana ukuthi bekufanele kuhlukanisa uneliswa kodwa kuphumelele ekalwazi phambilini uzokhumbula ukuthi besenza kakhulu into yokuthi sizothatha ama nominations abalaleli kuphela and phambilini kwalokho abasakazi babekwazi ukuthi bacontribute bafake nabo ingoma zabo abafisa ukuyibona saphinde sakususa lokho kodwa sabona ukuthi siyashoda ngelokuthi abasakazi bethu nestaff sethu kube ngazuthi akusiyona icampaign abayingxenye yayo le sase sibona ukuthi cha asesibabuyisele enekubabuyiseleni sithi nabo abanominate nabo
So ingoma ezizokhethwa akuzona ingoma kuphela ezinominatwe abasakazi. Yeah. Akuzona kuphela ingoma ezinominatwe umlaleli. Akuzona ingoma kuphela eziku play out system udira. Kodwa ingoma ekufanele zivele kuwo wonke lama list. So ingoma mayivela kuyi list eyodwa ingaveli kwamabili kwezimbili on the other two. Ayibisangena. Kodwa uma ivela kuwo wonke lama list lawo okubaleke kakhulu yile yokuthi udira sifakile yini kwi system yethu la ekhaya and sikuyadlala na emoyeni. Mhlamba abalaleli abazudira isystem esisebenzisayo ukuze sikwazi ukuthi sidlale ingoma nezinto ezahlukahlukene. Manager nje umsakazo emoyeni. Yeah. Mhlamba umunye ngayitshela ukuthi umsakazi ubheke noma umsakazo rather ubheke ukwakha imali kakhulu mhlambe ngamavoti noma ngama SMS mhlambe nje ukusicacisela ngalokho ikhona yini into enjalo. Uyabona lo mkhankaso lona into esigqugquzelayo thina ngomkhankaso wengoma ehlukanisa unyaka ukuthi abaculi nama producer nani abahambe bay promote kungaba nzima ukuthi sithi umuntu ungavota kangaka kuphela ngoba ngizomvimba kanjani umuntu ukuthi mhlawumbe ahambe uthenga ama Axm card awu10 uyabo abe nenamba ezo10 angazivota ngazo 10 times masithi for example umuntu sithi akavote ka10 kuphela so sithi abantu abavote noma kangakanani kuvulelekile kwi South Africa yonke and into okuyiyona kakhulu ekufanele siyikhumbule ukuthi umdlalo lo njengoba kuumdlalo kodwa futhi kufanele ube mnandi okusho ukuthi uma sesithola le ngoma ehlukanisa unyaka ngawo umhla ka31 akube ingoma esoyithokozela sonke kungabi nalokulwisana nokuhexisana yabo yonke lento namagama amabi agcine sekukhulunywa einkundleni zokuxhumana ngabanye abantu baba abaphathi o noma basakazi noma umsakazo in general kubalekile kodwa ukuthi futhi sibakhumbuze ababukeli bethu nabalaleli bethu ukuthi into yabo le akusiyona ethu stage yiko sithi masesicelile ukuthi unominate sayilandela yonke imigomo ekufanele siyilandele mase sithi cha nayo ke emlaleli top 10 awukhethe wena kasizwe ngawo ukuthi ukhetha yipi okusho ukuthi le ngoma ewinayo usuke umuntu for example ehambile wawukhankasa siyakhumbula ngeminyaka enye sike sabawona amanye ama artists ehambe emkhankaso ehambe kuma university ehambe yakuphi ephusha lento ukuthi abantu sicelana ivote yabo siya encourage nalokho ngaphezulu kwalokho la emsakazweni bazothola nabo ithuba lokuyikhangisa ingoma yabo nokuthi baphushe futhi ukuthi bacela abantu ukuthi babavotele sizokwenza ama unplug session sithi ke nayi M1 awuzocula leliculo lakho leli lingenile kwingoma mase nawe futhi uyam interviewer futhi mhlambe njengomsakazi nikhulume njengokuthi uzizwa kanjani kanjalo okwesibili bazokwenza ama interviews la ekhaya ukuthi again baphushe ukuthi abantu babavotele okwesithathu bazovela futhi naseinkundleni zethu zokuxhumana o Facebook, Twitter, Instagram kanjalo TikTok ukuze na kube enye indlela naye sibasiza ngayo ukuthi bayipromote lento yabo yokuthi abantu ababavotele ukuze ingoma yabo kube iyona engase iwine ingoma ehlukanisa unyaka. Ukuvota kwekuvalwe nini ngoba siyazi ukuthi mhla 15 ama nominations asesevaliwe ke bese kuyobheka ukuthi ngabe iziphi ingoma eziphumelele. Ukuvota ukunominate sakuvala ngomhla ka15. Lokho kusho ukuthi kusinika isikhathi sokuthi ama auditor bheke abacwaningi mabhuku babheke kabanzi ukuthi ngempela lento esiyitholile eyidata okusho ukuthi ingoma abantu abazinominatile kuwo wonke lama list ebesikhuluma ngawo mase beyakhipha le top 10 yiziphi ekufanele zihambe zifike lapho okusho ukuthi ngomhla ka1 December yila khona sisikhipha khona i top 10 sithi ake vota ke manje umlaleli avote kumlaleli ngolwesihlanu zonke up until lo okugcina siyayikhipha i-leaderboard esho ukuthi ingoma sezikuphi uyabo lo viki lokugcina abe sayikhipha ngoba manje sesithi mlaleli hayi qhubeka uvote ulindele ngoba phela manje mase ikhipha ngawo lo lesihlanu lo ngolwesibili olandelayo sekuwona sesumhla 31 abantu sebecishe bayazi kanti nathi kuba yisurprise nakuthina ngoba again leyo final list isuka ka smart call iya kuba cwaningi mabhuku thina sizosibona ngomhla ka31 sebesinika bethi ake nango number 10 bese ngiza lapho ukuthi abasakazi banakho yini ukwazi noma banalo ulwazi ukuthi ngabe yipi ingoma ezohlukanisa unyaka nathi ngesazi si marketing si staff
yize iprocess ibelonga kuthina thina ukwenza sure ukuthi siyayicela leyo nto leyo mase sithi wena smart call cela uyidlulise ku bacone ngimabhuku ama internal auditors aka SABC abasiza kakhulu ngalokho nakhona lokho sikwenzela ukuthi kube iprocess evulelekile asifihli lutho ngoba siyazi ukuthi kube khona nezikhalazo kakhulu enkundleni zokuxhumana na ku media ke ukuthi asazi ukuthi izinto zisebenza kanjani makuyingoma ehlukanisa unyaka imigomo nemibandela izoba khona kuzo zonke inkundleni zethu zokuxhumana including iwebsite yethu www.ukhozifm.co.za so lapho uzokwazi ukungena under ingoma ehlukanisa unyaka ikhona yonke imigomo nemibandela ephathelene nayo ingoma le ukuze nawe mhlambe njengomlaleli mawunombuzo othile ukwazi usheshe uye kuyona nakhona futhi mawungagculiseki ungasendela i-email ku info@ukhozifm.co.za sizokwazi ukuthi sisekuphendula ke lapho sikunike sikuphendule kahle sikuchazele ukuthi iprocess yona le ingoma ehlukanisa unyaka mhlambe la udideke khona kancane ihamba kanjani uqinisekisa nje ukuvala kokuvota ke kuvale ngo12 ngomhla ka31 ngomhla ka31 ngo12 emini ukuvota kuyami lokho kuzonika ama-auditor isikhathi yokuthi abheke ngempela ukuthi okay iziphi ingoma esekuyizona from 10 uya kuyoqala kuyiyona kuzoba yiyona ingoma ehlukanisa unyaka lolo suku ke siyazi ukuthi usuku ehleze luba busy kakhulu ngoba nama shows esiwenzayo sike senza ama show a genre specific okusho ukuthi sike sibe ne show nje mhlawumbe 6 to 9 uzoba R&B 9 to 12 kwaito kanjalo throughout the day ngomhla ka31 ngoshow leyo ugcina ke which of course kuhleze kuba i-special broadcast ngoba simemezela phela lengoma lezo hlukanisa unyaka la sesicreate khona i-hype nayo kuyishow leyo ezobe ibaluleke kakhulu esicabanga ukuthi sobe siyivezile kakhulu enkundleni zethu zokuxhumana through all live kodwa futhi nasemsakazweni abantu abalala umsakazo wabo bawuthandayo uKhozi FM ukuze bayizwe lengoma yabo ehlukanisa unyaka mhlambe masikhuluma nje ngabalaleli nangabo abaculi eminyakeni edlule sike sabona ukuthi ke kube khona mhlambe kwesinye isikhathi inkomelo nezinto ezikanjalo kusebenza kanjani khona nalokho kulonyaka njengamanje kukhona esisebenza phezukwako nakhona sizobe sikumemezela ngawo umhla ka1 December sesithi hayi ke okuyena okuyiyona ingoma ewina ehlukanisa unyaka mhlawumbe ngumculo ngabo producer nayo umkomelo wakhe kodwa shock definitely ikhona imikomelo yabalaleli ekuyizona ezoba iprize money ezoba ikhona kodwa ngeke ngikudalule njengamanje kodwa until ngisize siqede nje nama sponsors ethu once aqeda kodwa ngiyazi ukuthi ngomhla ka1 December nje definitely sobe sikumemezela sithi ubani sponsor yipi futhi nemikomelo ezoba ikhona kulo mncintiswano wengoma ehlukanisa unyaka mhlawumbe ngizophetha ngezeluleko onazo kubalaleli nabaculi njengoba sizibosi noma siphekwayo sengisizobheka siphekwayo nje ingoma ehlukanisa unyaka amazwi akho ngasho kubona mhlawumbe ngokuvota noma imibuzo nawe oyithole kubantu no okubalekile kumina ukuthi ngifisa ukubakhumbuza abalaleli namaciko nabantu abacula ama producer yonke into ukuthi le icampaign yabo icampaign ewumdlalo kodwa futhi ekufanele ngabe imnandi isilethela intokozo eningi kodwa sesigcina sesiyithola sesibandakanyeka ezintweni ezingezinhle nezinkulumo futhi ezingezinhle ezibhekiswe kuthina abasakazi imanagement istage siyazwelana nako konke lokho uyabo kodwa bengingafisa ukuthi ngibakhumbuza abalaleli nababukeli bethu ukuthi wonke umuntu owumuntu izinto esiyishoyo ziyabathinta abantu ngendlela thizeni so ngingathanda ukuthi sehlise emoya sibe part of i-campaign ngokuthi sivote ngempela sivotele nathi ingoma esifuna ukuthi ihlukanise unyaka khona into ekesho umphathi wathi asingavoteli umuntu kodwa sivotele ingoma nami ngakuthanda ukugcizelela ukuthi ngempela akube ingoma si understand ukuthi kukhona ama group nento efana nalezo kodwa asikhumbule ukuthi kuumdlalo konke lokho kuumdlalo kodwa kuyi-campaign ebalekile yestage ngoba into lena ngathi nami ngikhula ngabe ngizwe ukuthi khona ingoma ehlukanisa unyaka idlala kuphi emsakazweni uKhozi FM so ngeke ngesikhathi sethu siyeke ife leyo nto leyo sizozama ngayo yonke indlela ukuthi si improve each and every year
uma kufanele si-improve sizo-improve asinankinga nalokho kuwukuthi siyakwazi futhi nokuthatha nezeluleko zabalaleli njengoba kade bekhala abanye bethi hayi abasakazi abasakwazi ukukhetha sesibafakile kabasakazi ngokulalela umlaleli nombukeli ngokwe-advice yakhe ethi cha siyafisa ukuthi i-process iba include nabo siba includeile eziningi-ke nezinto futhi ezinye siyishintshile njengokuthi nama-auditors as well ama-auditors iwona azokwenza sure ngempela ukuthi asikho isandla sesithathu kule campaign as be-suspected in the previous years. Uneliso akwazi ukukhokhela ukuthi ingoma yakhe ihlukaniswe unyaka. Hayi umuntu nje oyinikela uNeliso Nkosi yami imali uyinikela uNeliso. Ibhontshile. Izimenzele lutho. No, siyabonga kakhulu. Mkhoze kwakuningi e-studio. Sibaninzi kumanje kunanama lights. Kunjalo selibeyonce sikubeka gcwala umlomo ke njengamanje mlaleli wethu ukuthi ke sizokhuluma ngendaba ethinta ingoma ehlukanisa unyaka. Iyamenyezelwa ke namhlanje i-top 10 yoKhozi FM. In fact iyamenyezelwa manje. #ingoma ehlukanisa unyaka 24 uKhozi FM luthanda ukubonga kuwe mlaleli ingoma yakho ekhethile ukuba ingenele uKhozi FM top 10 i-top 10 yengoma ehlukanisa unyaka izomenyezelwa ngomhla ka-2 kuZibandlela 2024 lalela uhlelo ibuza nabangani bakho emsakazweni wakho othandayo uKhozi FM. uKhozi FM isiteshi sakho esisemthethweni sengoma ehlukanisa unyaka abanye abathule. Abanye abathule. Yes, #sibadala kule game babes. Yebo. Sino Lwazi Mthabela la marketing manager khona la emsakazweni Khosi FM. Sikubingelele Chibi sikwamukela emsakazweni Khosi FM sawona. Siyabingelela kuba sisakazi abawina indondo. Sanibonani niphila? Siyaphila njani nina? Siyaphila. Sikhona mfowethu. Usufikile nendaba enkulu ethinta ingoma ehlukanisa unyaka i-top 10 yoKhosi FM. Asiqale ngekade nikhona la njengabaphathi ekupheleni kwenyanga kaOctober. Yes. Naba nememezelo ethize enazisho mhlambe singathi halamuzi nje bese siqhubeka. Engicabanga ukuthi okubalekile ukusibakhumbuza abalaleli ngeimemezelo sasizenzile ngalelo langa lelo okuyiyona into esasikhuluma ngemigomo yokufaka iculo ekuyilona lingase lihlukanisa unyaka. Manizokhumbula kahle sasithe ukuthi amaculo akuzofanele avele ohlwini lengoma ehlukanisa unyaka iculo eli playlistwe between umhla ka1 January 2024 kuya ku31 October 2024 iculo eliplaylistiwe emsakazweni uKhosi FM okusho ukuthi kuleso sikhathi leso kwakufanele libe selisemoyeni emsakazweni uKhosi okugcina ukuthi i-deadline esasiyenzile niyakhumbula kahle ukuthi kwakuzoba umhla ka15 November la khona sasizotha abantu abanominate from 1 November to 15 November abantu bangafaka ama nominations abo and iculo labo malivela emoye mal playlistiwe ladlala ngaleso sikhathi leso mase futhi kuba iculo ethethe in terms of ukusubmit umculo la ekhaya then selingangena ohlwini kweyingoma ezingahlukanisa unyaka. Okay. Hayi kuyezwakala icacile Selbeyonce. Yes. Yeah. Like ngisho ovalo. Njalo makwabe kuyilesi sikhathi mina kuba khona leyo nto leyo ukuthi oh my soul uyabona. So qhubeka yini enye ekumele yenziwe kasi ngifuna sifike ngiyafisa nje ukunikhumbuza abasakazi bami nani balaleli ukuthi la sasenza ama nominations ngama SMS siyakhumbula ngithi ukuthi sasifake ku 33665 esikhathini ke sokuthi ama SMS avalwe nesikhathi lesi sesikusona manje yonke iprocess between ama auditors abacwaninga mabhuku owenza sure ukuthi thina la station asifiki mina namhlanje list ngibone namhlanje abacwaninga mabhuku abayimele abasebenza nenkampani eUsmart Call ekuyiyona eyayifakwa kuyona ama SMS so uSmart Call ubuthumela abacwaningi bamabhuku abayimele base bona bethatha bechecka ke ukubheka ukuthi yonke lemgomo esiyibekile wonke amaculo uzevile yini yonke lemgomo le basebelethe imphumela kwathi nakho ke kwasikwathi nakho ke sungamemezela ke mfana nakho injalo ke sesilapha hayi ke kuthiwa kumnandi kakhulu ke kuwona lo nyaka ngoba sixhaswe abaka Black Technologies okuyibona abaxhasa ingoma ehlukanisa unyaka ka 2024 awuphinde futhi Selbeyonce Black Technologies nayi into
ke kuthiwa kukhona imali nawo eyingxenye mhlawumbe ungayibineka 250,000 Yeheni. eyakumlaleli 250,000 rand. yes izosho ukuthi ihlukaniswa kanjani bazobe Wow. bayazi abaphathi stage mase kuthi kanti ingoma yona ehlukanisa unyaka izowina unyanyavo le Polo Vivo Live Maya babu. inganisele ku 300,000 rand lalela ke emva kokuthi siyimemezele lezi ngoma eziyishumi Yeah. okuyizona elindele ukuthi wemanga yiphe songena ngayo ka 2025 Jehova kuzoqala kodwa ukuvota namhlanje ebusuku makuthi kuphela lo babusuku obuhle mayisithi nje 12 o'clock sekuvulelekile ke ulayini ungalingi uvote manje futhi uzovotela ba ngoba ngakasho uyabona so ungalingi uqale manje ukuvota ngo12 izokuthi kuphela nje ubusuku obuhle sengena lo amshengo mase ke uyangena ke Nangephelela umoya usel. Ingoma ezathatha chom sisamanzi nokuthi Uphuza nje amanzi e-studio. Sicela ushaya ihlombe. Sishaya ihlombe, sishayele i-marketing team yomsakazo uKhosi FM. Bafethu nisebenzile. Ukuze ukuthi ingoma ezohlukanisa unyaka izohamba nonyanyavu lemoto Polo Vivo. Yes. Kuyathokoza ngendlela mangasayo. Ukuze ukuthi umlaleli uzohlomla engcenyeni yeinkulungwane ezingamakhulu amabili namashumi amahlanu 250,000. Yes. Kuyadabulisa kakhulu bakwethu siyabonga Mthabela nisebenzile bafowethu. Nokusetshenziswe mfowethu nathi silibonga iclient lethu ukuthi lifikele la time Mthabela nazi izinto ekufanele nizinika abalaleli ukuyena umuntu okulona iculo ezowina lihlukanisa unyaka akathole nalo unyanyavu umlaleli athola imali. Black Technology. Yes, Black Technology. Black Technology. Black Technology. Black Technology. Sengicabanga ukuthi ngizana naselBeyonce yangifundisa. Oh yeah. Accent. I wish I self-begins. Black Technology. Yeah. Yes, darling. Accent Yeah, funny kube accent ijathi yabona inika lento leya. That thing. Ngashwabanisi nje duzane yabo. Black Technology. Yes. So isinjalo ke indaba sesi ready izingoma khona ingoma ezu10 abinazi la isandla sami mina ngiyayibona my soul. How? Okay. Mthabe. Uyazazi kanti? Hayi unamanga kazansi uzazelaphi? Ngiyacabanga. Umcwaningi emabhokini into. Ngiyacabanga. Madod. All right. Hayi asikudedele Mthabela. Kube njalo. Akube njalo. Siyabonga ke siyakubonga kakhulu basakazi bami. Balaleli bethu abahle. Ngizonethulela i-top 10 yethu. Ayikho kuyi-order etheni amaculo nje awu10 abekiwe nje ngendlela yokuthi nje sizokwazi ukuthi siwabize kahle. Yeah, just ukukhumbula again ukuthi lamaculo lawa adlaliwe emsakazweni ukhoze playlisted between umhla ka1 January no 31 October. Amaculo ekuyiwona abhekwe abacwaningi mabhuku size sifike lana athina emsakazweni azange siwathinte lamaculo futhi asiwabonanga. So elokuqala iculo EP suspense music baphethe khona suspense music uzusilinda nje. Oh okay. Akusheshe lapha bafuthu akusheshe lapha. Sengimagange mina bakwethu. Ngimaganga I can't wait ngesilungu. Ngesizulu ngimaganga Mthabela. Oh nansi. Oh. Okay. Sekuyalunga Nyamboza. Let's go. Okay. Right. Iculo lethu lokuqala Woodblock DJ Scooter Baba. Woohoo! Oh, Scooter Baba. Scooter Baba. Yeah. DJ Scooter Red Block DJs. Scooter Baba. Mina ufunda rock. Yebo baba. That's all. Iculo lesibili uThokozani Langa neculo lithi Thokoza. Nice. Madod. Somnandi sebeka. Iculo lesithathu umthandeni lithi umthandeni SK lithi Gucci. Hambisana noma. Hambisana noma hu. Ko, vasikaze lonke. Iculo elilandelayo uAlan featuring Master KG, Big Zulu no Charlotte, Life unobuhle. Wow. Iculo elilandelayo uMalungelo uyavela featuring Rethabile Khumalo, Nokwazi and DJ Ale. Okay. Iculo elilandelayo Malini uthunyelwe abadala. Halala Malini. Yeah. Elilandelayo elikamjolisi featuring Nqobi Yazo, Mayidululu. Bye. Elilandelayo uBlack Major, Stakiwe Sibali. Yeah. Stakiwe Sibali. Nomulibizwa Mthabela Stakiwe Sibali. Kufanele ngilibiza ngendlela. Elilandelayo ka Andile Kamajola liphakanyisiwe.
Madoda. And then finally iculo elokugcina elingenile ohlwini lengoma ezohlukanisa unyaka elikaZinhle Kwayimani featuring Mpumi and Talk Music Sabela. Yeah. Izona ke lezo ezishumi ingoma. Sicela ukhalalisela bonke laba bathe baqokwa kuyona le top 10. Khumbula ukuthi ukuvota kuqala ukuvota namhlanje ebusuku ngo12. Mayithi phela nje ubusuku obuhle and then ama voting lines avuliwe. Sisho ukuthi le top 10 yoKhosi FM wilethelwa ngaba Black Technologies. 3 imoto iPolo Vivo Live engase iwine ulo ingoma yakhe ezophuma unumber 1 ngomhla ka31 ku December futhi kube sekumhla 1 ekseni mase ukuthi kuno 250,000 rand oya kumlaleli zinkani zababili ongaphansi nongaphezulu kazi imbala iyozala nkomoni Mthabela siyabonga mfowethu igcwele incwadi hayi igcwele kakhulu incwadi just ukumkhumbuza umlaleli ukuthi asivote ku 33665 kodwa sivota ku 35615 35 neprom 35615 injalo okay injalo ndawo siyabonga kakhulu Cibi okuhle kodwa bafowethu sekuleleka umlaleli wethu ukuthi akhethe ingoma ezosifaka ku 2025 thank you bot okay right sikhathi mangabe sinje njengamanje imizuzwana amashumi 27 libumbene ke ihora lesine ntambama ngingakhuthaza nje nambukele ekhaya ukuthi uvote ungavote nje ku social media kuphela uthi hey ngiyayithanda ingoma kaNeliswa kodwa thatha ifone yakho uSMS kuyinamba ukwazi ukuthi umvotele ukuze makufika umhla ka31 usho ukuthi ngisho engahlanganisanga cha khona ngizamila hayi nje ukuthi ngikhala ngingazamanga sibonge kakhulu uMnumzane Mthabela ngesikhathi sakho Sibonge nakwena mbukeli ekhaya uyazi ke ukuthi abanye abathule sibonge naye kuye ukhetha wakagwalo ke wasichazela kakhulu ngomculo ukuthi ungena kanjani la emsakazweni qhubeka nje uhlale nesikhondla emsakazweni ubese ke uyabuya uzobuka thina lana ku Khosi FM TV na kanjani siyabuya nesinye isiqephu